Siyabonga, siyabonga bakwethu kakhulu ukuba khona kwenu namhlanje. Abaholi bonke abakhona njengoba sebe khonjiwe bashiwo kwenziwa konke. Siyabonga ukuthi nibe kanye nathi namhlanje. Leli cala silihambe isikhathi eside. Angikaze ngilibone nje. Angikhumbuli ukuba ukhona umuntu wakhe wahamba icala elilodwa iminyaka ngeminyaka ngeminyaka. Kujwayeleke ukusehlela lokhu. Kuyenzeka ke ngesinye isikhathi abantu bakuqonde nje. Sengeke ngangena ejele ngingenacala. Ngadonsa impela ngaze ngaqeda isigwebo. Namhlanje akekho ngathi ngangenzeni. Isimanga ke lesi siyesibonisa ukuthi thina bantu abamnyama sikakhululeki. Kusadlalwa nje ngathi abantu abathandayo. Besize nalapha ke namhlanje ukuzolalela. Lisathethwa kodwa abameli bethu bathi lake lathethwa kanjani icala labantu ofakazi abangasekho. Bebabuza ke ukuthi ake nisho ukuthi ubani ozonikeza ubufakazi. Ingakho ke unobhala ethi hayi lizophela lecala. Ngifuna ukunibonga ke ngoba yonke leminyaka njalo nje beniba khona ukuzosinikeza amandla ukuthi sikwazi ukulithetha nje kuphela. Siyaqeda ke manje. Liphela kahle ke. Liphela sesinomkhonto wesizwe. Futhi sesizothatha izwe. Ebese silungisa konke okonakala. Ebese senza nokuthi kungaboshwa abantu basukelwe nje. Ngiyethemba ukuthi sonke siyawubona ukuthi umkhonto wesizwe uyakhula. Wonke umuntu ukhala ngomkhonto wesizwe. Noma ababhali ke laba ababhalayo babhala babuye bashiye okunye. Sijabulela ukuthi sesifuna ukulithatha manje, asisafuna ukudlala. Baye basirobha kulonyaka ophelile. Ngeke ke besasirobha manje. Ngoba siyovota sonke. Votela umkhonto wesizwe. Kufanele ukuthi sikwenze lokho bantu bakithi. Ngoba singakwenzi bawulokhu bedlala ngathi nje. Ngoba noma sikhala ngokuthi abantu abamnyama kodwa kukhona abanye abazenza belungu. Uyabona nje kukhona into kade beyibiza la ngazi ukuthi kuthiwa yini. Lokuthiwa yamaphathi ahlangene kuthiwa yini konje? Yini? Uyababona labo bantu abalapha abasishiya sila bayohlangana nabelungu kulento enithi i-DNU. Uyabona ke, ngiyafisa ukuthi sibatshene bonke abantu bakithi ukuthi isikhathi sokuthi sithole inkululeko epheleleyo sesifikile. Singabayeki nabathi mhlawumbe bakwamanye amaphathi, nibatshene ukuthi hayibo, ababoneni ukuthi izwe selijikile na. Umkhonto wesizwe iyona nsika yethu esimisile ukuthi sibe yilento esiyiyo. Singabadedeleki abanye abantu, singasho ukuthi hayi angivoti mina, angivoti mina. Uma ungavoteli thina uvotela ba. Lokhu nje kuyisenzo sokubonakalisa ukuthi hayi yithi lapha sikhona, nongathandi uyozathanda, ngoba yithi abantu beqiniso. Asishongo ukuthi umkhonto lo wesizwe ngoba sidlala nje, besikhuluma indaba eserious kabi ukuthi thina mase siphethe umkhonto sike siphethe kokugcina, bangakuphatha konke. Kodwa nje mase siphethe umkhonto, ngisho ngabe uphethe isibhamu sikubulala nawo umkhonto. Asazi kwenziwani esandlwana, sabenzani esandlwana ngomkhonto. Angifunike ngelinye ilanga mase kuthiwa bekukhona ukhetho, hawu basehlulile, basirobhile. No, siyezwana, siyawaqeda amacala ngoba wekho kakade. Ake nginixoxele ngaleli cala. Ngenkathi kuthiwa kufuneka kwenziwe ikhali lezi ezikuleli cala, ngangisela ngangakayi eNational, ngangekho ke into eneyixoxwa kwiPhalamende eliku-National. Ngangikhuluma mina kuleli phalamende lala, nganginikezwe umsebenzi okubeka noma ukulungisa izinto zomnotho wala. Ngangekho nje kukhulunywa ngayo. Umuntu owaye umongameli ngaleyo nkathi kwakuwubaba uMandela, iphini lakhe ku ubaba kuthiwa bani konje? Oh, uThabo Mbeki. Bese ngicishe ngamkhohlwa. Ibona abantu ababexoxa leyo nto ukuthi imali yaphi kuthengwaphi. Mina ngangila, ngathi ngifika le base kuthathwa inqumo zaqedwa, kodwa mase kuthiwa khona abantshontsha kwathiwa uZuma. Angazi namhlanje nokuthi kwakuxoxwana ngoba ngangingekho. Kwase kuthiwa hayi wenza ubugebengu nenye insizwa yala naye ayingekho lapha, kodwa yena yasomabhizinisi angiyazi ukuthi ayenzani. Sengijahwe kwaze kwaphela iminyaka emibili ngijahwela ubala nje. Kuba njalo-ke abantu uma bengakuthandi. Abanye nje kukhona nabantu bashiya into lapho ngathi hey madoda, nanku umhlolo bo. Kuthiwa ngathathwa ngasiwe Robben Island ukuba ngiyoba ispy. Ehe, ngithi nanku umhlolo bo. Hlalile phuzana ishumi leminyaka lonke, uhlupheke kodwa wena wenza konke. Mina-ke ngiyayizondelwa nje, ngiyayizondelwa nje, kodwa abantu abangizonda yinsizwa kakhulu. Abangezona iy'nsizwa abangizondi. Angisho lezi insizwa zangempela ziyangithanda lezi. Ngisho ezinye ezithile. Bakwethu ngibonga kakhulu, ngijabula nje ukuthi umdlandla wethu usekhona. Njengoba sithatha isinqumo okwesibili ukuthi siyalithatha izwe lethu ngokugcwele okuthe swi, senze lukhulu, ngisho ingilozi ziyagxumagxuma ezulwini ukujabula, ziyagxumagxuma ngoba konke esikwenzayo asizondi muntu. Sifuna nje ukuthi ezweni lethu siphile ngokuthi nathi sibe abantu. Ngifuna ukuphinda la ngoba ngifuna ukuthi uma sesiphethe sihluleke sesabe abantu, ngoba phela sayikhuluma nje indaba sesicabanga ukuthi konke sekulungile. Lento kade ishiwo nobhala la yemali ebibangwa lapha eParliament, awukazi uyibone lento. Abantu bakithi abamnyama yibo abathi asifakwe ekuhluphekeni. Akufanele ke sithule, sekufanele manje uma kukhona into enjalo siphume kuwo wonke amadolobha siphike ukuthi ngeke yenzeke lento. Ngikusho lokhu ngoba sihlalile sabukela kuthengiswa izinto zethu, ngoba uma kuthiwa kukhona into okuthiwa uhulumeni, right? Uhulumeni abantu abasuke bewine ukhetho ebese ke benikezwa ilungelo lokuthi baphathe izinto zethu, right? Sengathi asazi ukuthi izinto ezethu. Uyabona nje uhulumeni usuke ethunywe yithi esiye sivote abantu leyo party iwine, suke siyithuma ukuthi ayisiphathele izwe lethu, phathe nemali, phathe konke. Benze njani abantu bakithi? Bathatha bathengisa izinto zethu singabavumeli. Bathengisa amabhanoyi, bathengise yonke into, beze bethi sithengisa lokhu. No, okwethu. Ngifuna niyazi lento uma nanicabanga ukuthi mhlambe okwabelungu. Uma lo hulumeni ehluliwe uyasuswa kungena omunye, uphathelwe thina. Yithi abanikazi bezwe, yithi abanikazi bomnotho, yithi bayonke into. Asingahlali nje sibukele, sinelungelo. Singasukuma ngelinye ilanga sithi ayehlele imali, makusho thina, kusho abanikazi bezwe. Asizazi ukuthi yithi abanikazi bezwe. Uma uzokuthiwa imajority, yithi abasuke sikhethe abantu ngalesikhathi. Ningacabanga ukuthi abanye abantu sinelungelo, singasukuma la sitshena abantu ukuthi sifuna ingane zonke ziyofunda, imali nansi ayiqhamuke, ilungelo lethu lelo. Kodwa baye benze sengathi iyenziwa abanye abantu okanye izinto zikahulumeni. Uhulumeni uthunywe yithi. Siyezwana? Asijahenike. Uyabona nje icala lethu lokuthi sarojwa liyangena manje. Kubalulekile ukuthi ke senze lento eyenziwa insizwa eyahamba ngeenyawo ithi liphi ivoti lami. Thina kufanele sibuze laba bantshontsha ivoti lethu ukuthi liphi, singathuli sengathi asivota asirojwanga noma yini nje. Uyabona nje ufuna ngelinye ilanga sithi sifuna ukuhlala edolobheni manje, asisafuni ukuhlala elokishini. Yithi esithandayo. Asingabuki sihlushwa kungafanele. Yithi abanikazi bezwe. Haleluya baba. Akunjalo? Asingathulika senze lokho esikwenze manje. Kule mali lebekuthiwa ayikhushulwe. Ngoba eyethu. Njengoba singasebenzi kufanele sithi sifuna ukusebenza. Sime lapha sithi kulonyaka akekho umuntu ongezusebenza. Uma kunjalo nalo othi kuhulumeni akangaholi sonke. Sihlulwe yini kusho njalo? Singesabi. Uyabona ngamzukwane salithatha leli kude buduze nje niyobona kahle. Niyobona ngo-C. Uyasazi leso singisi. Bona izinto ngo-C. Asingayeki uma kukhona into esiyibona ukuthi ayihambi kahle. Asingayeki nje. Ngoba ilungelo lethu, izwe elethu. Angithi uma kuyovota kusuke kuvota thina, sizofuna ukuthi sofuna ukuphathwa kanjani. Silalela laba bebethi uma nje ngike ngathatha baphatha kanje abantu ebesithi hayi uright, kanti basuke bedlala ngathi. Angifuni sikhohlwe ukuthi izwe elethu. Singesabi. Awu thina ke sini badoda. Uyazi ukuthi ama kuthiwa yini lento le nami kuthiwa ngiyayihola. Kuthiwa i-party noma i-organization. Uyababona, uyasibona ukuthi thina abantu abamnyama sinama-organization amangaki. Nqwaba. Ngoba senza iphutha lokuzihlukanisa singabi neningi lokuphatha izwe lethu. Into elula kangaka engenziwa ngisho ingane encane thina siyibona. Umkhonto ke hawu madoda, umthunzi okuphumula. Umthunzi okuphumula thina esahlupheka. Siyabonga kakhulu ukuthi engaqondi makhwekhwe ukuthi thina sizimisele manje, isizwe sizimisele ngokuthi siphathe wonke umuntu. Uyabona ke oyekayo okwakhe lokho. Thina hawu umkhonto wesizwe, hawu bakwethu. Okwami ukujabula nje kunibona, bona nabaholi beseduze kumnandi, ngibone nothando lwethu lokuzithanda nje njengathi. Ukuthi abaqonda abaholi, abaqondile yini? Aniqondile? Hayi ngizobatshela ukuthi abaqonde. Abaqonde. Uyabona ke niyavuthwa ke manje. Niyavuthwa ke manje. Umholi akaqonde. Anisabe manje. Eh? Balungile kodwa lapha. Eh? No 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 no. Balungile lapha. Balunge kabi wathi ngibo. Ngizobatshela ukuthi abaqonde. Bazoqonda, don't worry. Okay? Siyabonga ke. Ilokhuzana icala belisathethwa nganoma sebekuphele alikapheli. Basathethe. Basakhuluma ke ngale. Mina isizathu sibangela ukuthi ngisheshe ukuza la nginohambo engilithathayo oluyeswazini. So angizuhlala ke kakhulu nami sengizongena indlela, abaholi bazobuyela lapha nabanye bazobuyela, kuhambe konke. Niphile nje nibe abantu abazimisele ukuthatha izwe labo.